kodwa kufishane la mnikazini. Ikhona inkosi yagcina grade 7 esikoleni. Ikhona inkosi yagcina grade 7 esikoleni. Zisho kanjani ngaBenjamin wesizwe wasona uma laphansi babana. Benjamin. Benjamin. Phansi ngishomoka diphansi. Phansi ngokufishane phansi. Akho. Bafowethu ngidlulisa ukubonga ngalesikhathi ebusuku ngoba bengangidlale emini. Ngumculo omkhulu bengangidlale emini ngikulo. Benjamin. Benjamin. Ngithanda kakhulu bafowethu nginikhonzile impisi ngabakithi. Nanaze mangisuka ngifuna ukukhathela umlomo lokufisha. Lokukhathela umlomo. Bafowethu ngizodlala ingoma esengomeni ezophuma nge-30. Izobe iqala ukudlala namhlanje. Ngihamba nomnqansa ukwaduma kude. Namazi umnqansa. Mangabe ungishela vele ungibhore. Ngoba ngiyatshela ukuthi senginomuntu asengamluthando. Ngihamba nomnqansa. Ngalo ungidlalelo wathijela ngoma. Wethu! Ngabantuli thina. Hawu! Asamba msalela. Bafowethu, iranda tenzanini. Mangidlala umkhovu, ngidlala yonke ingoma, mangidlala mleza. Iranda tenzanini. Ibuhlungu bafowethu, ngaba nomnqasa kule ngoma. Betshe. Yancima ngeyela ngisayidlala. Salud,
Thank you.